Yazi-ke nawe kwi-TV, meke wahlanza nje, khulelwe, pregnant. Ya, kube ngiyakwazi ukusho nangamanye ama-languages ngabe ngiyasho. Kodwa nje awukwazi ukuvedane uphalaze nje kwi-TV, no, there's a stranger inside for the Wellington. Shuthi bakhulelwe bowu-2. Aye kubona-ke umkhwenyana wabo ebabuza, umkhwenyana wabo ubuza ukuthi hawu yini, wazisha, yindaba niyagula yini nje, hhayi. Shubile akukhulumeki bayabuyisa mfana. Shuthi sekudlula isikhathi-ke nje ngoba nje hhayi izisu zabo shame hhayi seziyabonakala-ke manje ukuthi no, there's a stranger inside for the. UMancwane ubhizi laphaya, wenza i-washing yakhe, meqeda ahamba ayoyineka. Ambone uMajola naye ahamba ayolanda yakhe. Shuthi nje lo uchuku, hambe eyolanda yakhe, ayiwashe, aqede adilize lapho isamanzi, kade eyineka manje uMancwane, obviously isamanzi washing, ayidaxaze